Angibingelele bafethu. Ukubiza impilo ukuhamba right. Sayimini ufoko amagate. Ngithi bafethu angizame ukuthi ngenze fast njengoba ngishilo ukuthi ngiyafisa ukuthi ngifundise ngezilonda and ngizozama ukwenza indlela engizokwenza ngayo. Nizobuka nina nenibona khona lokho enizokubona mhlawumbe ngizobhena and then nina ke bese ngiyanichazela ke ukuthi yini into engisuke ngikhuluma ngayo yabo. Bese ngiyanichazela ukuthi yini lento engisuke ngikhuluma ngayo iyona le. Ngiyasaba ukuthi ngifake ibe nje bathi ngenze ekuqaleni shuthi khona abangeke babe right yabo. Njengoba ngisho ukuthi bafethu ngizosho kabili futhi kathathu mhlawumbe okuyena okuzozwela ningixolele. Into engimine ngifisa ukuyenza ukuthi abantu bazi ngalempilo, bayazi ukuthi lempilo lena iyinkinga kangakanani yabo. Bayazi ukuthi inkinga kangakanani. Bafethu izilonda ziyabulala and angikhuluma isilonda siba sincane. Abantu mabe ngithi abajini bayilekelele bayivoca njengoba ngisuke ngisho njena suke ngingadlali ziyinkinga njengoba ngayiveza ngalesasikhathi futhi kwangaba hamba right ngabothiwa ngisusa. Namanje ngizosiveza kancane ngithi ozobona siyotshela nomunye ukuthi hey ngibone enye into yabo. Ngoba uyabona hey ngizonitshengisa nje ukuthi niyibone ukuthi kuba into enjani yayibo. Angikwazi ukubamba njengoba nganitshela ukuthi ngikhwadi mina yabo. Isona-ke lesi, isona-ke lesi and uma sesinje kukabili kathathu ukuthi uyahamba emhlabeni yabo, uyahamba emhlabeni. So into engiyizamayo ngizama khona ukuthi bafethu izilonda ziyabulala. Lesi sila eyinqeni, siseyinqeni sekunzima. Uma bengithi asijimeni angidlali, asilikeeni ningifollowisheni, comment esixoxeni sibone singabekana kuphi sifundisaneni. Danko.